Nazo uyabona ukuthi ngilimele kanjani ke wena ntokazi. Uyazi nje ukuthi njengoba ngilimele kanje kungenxa kabani? Konke kungenxa yakho. Bese uzobuza mina ukuthi kwenzeke kanjani konke lokho. Udade wenu besiphila kahle sijabule. Bese wangena ke wena wona yonke lento manje. Ukuba ungazange ugxoma uhlale phezulu koludaba. Ngabe manje siphila kahle sijabule. Akusenani ke. Uyabona mangikusebenzisa mina lokho angibuye ngikuthathe bese ngikufake ephaketheni lami. Mase ngikusebenzisile. Ngiyakulahla ngingabe nendaba futhi. Lento uyayifanele nodade wenu bese ngikhathele ukuphila naye. Obese ukusihlanganisa mina sinaye bese kuphelile. Futhi nje ngingamshiya kanjalo nje. Vikrant! Yazi lezi zandla zakho zike zangithinta ngaphambilini ngingalindele. Ngabe uqonda ukungibulala yini wena? Kulungile. Uma unenshisekelo yokungishaya ngishaye manje engingachitha isikhathi. Sondele eduze uzokwenza lokho. Ngishaye. Ukufika kwakho lana ayikho into okuzoyishintsha ngifuna ngizwe kahle. Kukuwena ukuthi uzongibulala ke noma uzovula icala lesikhalazo. Akekho uyovikela udade wenu lana kumina uyangizwa? Ngoba ke lana ngikhala isicathulo sami. Kanti ke ngiyisigebengu. Hamba. Mphathe kahle uRevanti wami. Sengichaza ukuthi uRevanti wakho. Ngoba phela ke yena usentendeni yesandla sami. Uma Revanti. Yebo sawantu, ngisendleleni. Ngicela nje umgcine ehleli phansi. Ngizoba lapha emzuzwini eyishumi. Uzokwenzani la vele? Uxolo. Ingabe siyazana mhlawumbe? Sengichaza ukuthi ke angikwazi ke phela mina. Ngize la kuzonihloma ngembuzo. Ngiyiphoyisa liqoka ukubheka yonke le ndawo. Umsebenzi wami uqinisekisa ukuphepha kwabantu bonke kule ndawo. Umtholampilo ungishayela ucingo. Bathe kunomuntu ebezama ukuzibulala la kule ndawo. Kungakho ke ngila. Kodwa ngikubona lana kuhlukile kunalokho abangitshele khona. Ngenkathi ufaka amabhangela kudadewenu omncane kwenzeke kanjani ukuthi kuvele inxebe elikhulu kangaka? Uyabona lokho kwenzeke ngenxa yobudedengu bukalila akakwazi nokulungisa nje. Thula. Akwazi nokwenza ogodwa kulungile lo. Kusobala. Kodwa ngabe uyabona nje ukuthi kungakanani udadewenu ethwala ubunzima ngenxa yakho. Usibekezele kwanele ke manje. Mhlawumbe nalowo mthwalo usiyazwela ke manje. Bese Awusho Nkosazana. Ukufaka ibhangela kuyona yini? Into elula umuntu angayenza ngokwakhe yini leyo? enjalo nje. Kodwa ke manje lendlula mithi yentombazane ihlulo kwenza into elula kanje? Manake. Kahle ngikubonise kwenziwa kanjani. Manje bukisisa kahle. Buka nje la. Ngesandla esipholile ubamba kanje. Ubambe nje kahle. Hlehlisa isandla. Ibhangela liyangena kahle. Kalindi kwenzakalani la? Thula. Enye imisebenzi yakhe le.
naso-ke buka nje kalula kanjalo Kanjalo nje. Inspector ke ngibuze lapha. Nawe konje ulimele esandleni angithi? Kwenzakaleni? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.